I-COVID-19 kusebenza kanjani ukuvalelwa wedwa? Ukuvalelwa wedwa yindlela yezempilo yokumisa ukusabalala kwegciwane elisha le-corona. Kumele uzivalele wedwa uma uye waxilongwa watholakala une-COVID-19. Kukhona izinto ezinhlanu okumele zenzeke uma ngabe wena noma omunye umuntu evalelwe yedwa. Ukunikezwa ukunakekelwa kudinga ukuba kuhlelwe ngendlela efanele, okusho ukuthi ngumuntu oyedwa kuphela okumele abe nesibophezelo sokunikeza ukunakekelwa. Ukunikeza ukunakekelwa kanye nesikhathi sokuthintana kumele kube nomkhawulo. Umnakekeli kumele agqoke izisetshenziswa zokuzivikela ezikhona nezingcono kakhulu. Umuntu ovalelwe eyedwa kumele alandele izindlela zokuvalelwa wedwa ezilukhuni. Lokhu kusho ukuthi gcoka isivuvu, imaski egumbini uma kunomunye umuntu. Gcoka isivuvu, imaski uma ungena esikhaleni okungena kuso abantu abaningi. Lalani endaweni eyehlukile. Phila uphinde udle ngokwehlukile kwabanye. Ungabi nesivakashi futhi ungavakasheli yinoma ngubani. Wonke umuntu kumele alandele izindlela zokuphatha ukutheleleka ekuvalelweni wedwa. Lokhu kusho ukuthi hlanza indlu yangasese eniyisebenzisa nonke kwesinye nesinye isikhathi emva kokuyisebenzisa. Geza bese ugcina izitsha, izinkomishi kanye nezisetshenziswa zokudla endaweni ehlukene. Geza bese ugcina izimpahla, izingubo zokulala kanye namathawela endaweni ehlukene. Lahla izinto nokomzimba okuwudodi ngokuphepha kanye nangokuhlukene. Holoya zonke izindawo ezithintwa njalo kanye nakahle kakhulu. Geza izandla kaningi futhi uzigeze kahle kakhulu. Naka kakhulu impilo enhle ephathelene ne-psychology ngoba umuntu ngumuntu ngenxa yabanye abantu. Yiba nomusa ucabangele abanye abantu. Yiba ngumngani. Cela noma unikeze usizo lapho ludingeka. Cela noma unikeze usizo ngendlela oludingeka ngayo. Vumela ukuba khona komhawu nokukhungatheka. Gqugquzela ukubekezela kanye nozwelo. Qaphela izinguquko kwezempilo yanoma yimuphi umuntu. Cela usizo uma ngabe wena noma omunye umuntu enenkinga noma ezwa ubuhlungu. Uma ephefumula, inhliziyo eshaya ngamandla, imfiva esezingeni eliphezulu, ukudideka. Hlala ukwazi ukubhekana nezempilo yakho. Yenza ukuthi ukuvalelwa wedwa kusebenze. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yakho zisezandleni zethu.